once you accept Christ, believe, circumstances change. Oh, but I introduce Jesus Christ, who does not change. Now, never hear circumstance. Actually, many years ago, Samuel and Amhlanje. Now, Kalekena, uzwa kangcono kunabantu. Mayinikeza into akakuseleni njengabantu. uJesu wayengumuntu angaphuci into efana kabe thina sithi ngabe usiyaphuca kodwa umyeni uJesu aqhubeke naye because uNkulunkulu is a faithful God. Akalahlanga njengabantu. Kwavela inqeke ingenakudla bengaseka abantu abazoyinikeza ukudla. uNkulunkulu wathuma amagwaba bakhambe phakele inqeke yawo because he is a faithful God. Mayifika kwena into yokuqala yenzayo ngesikhathi sikuqaphela yena ufika kufihla ihlazo lawo. Sathola thina ngokubethelwa kwakhe malonke igama lenkosi. Kodwa namhlanje ngiyafisa sibuke building up from what we started passing ukuthi sibheke the 40 days and the 12 appearances of Jesus Christ. uJesu after resurrection ngamamazi ngesonto sayithatha sayigcina kuyi-resurrection sathi uJesu uvukile. Kodwa namhlanje ngifuna sibheke kulesikhathi uJesu asiphilile for 40 days before ahambe aphinde ezulwini. Now iBhayibheli elizivezela ukuthi uJesu waphila 40 days after resurrection, then wasiya ascend wayezulwini. Now when you check the scripture, there is a very important thing to know about 40 days. iBhayibheli alibeki isikhathi just for the sake of ukubeka isikhathi. Nama-numbers, as I always teach, ukuthi mawufunda ama-numbers eBhayibhelini nezinto ezenzakalayo akuyona i-coincident ukuthi kuno-40 days noJesu naye kuno-40 days awuphilile. Mawutrace lo 40 days kaJesu you realize ukuthi laba abanye o-40 days esihlale sishumayela ngabo abasezweni lenkosi babenganayo i-significance ukuba uJesu akafanga esiphambanweni. What made these 40 days ukuthi babe namandla ukuthi uJesu ayesiphambanweni abethelwe bese yanqoba ngoba kuba anqobanga ngaba sikhuluma ngo-40 days kaMose noJoshua. Ukuba uJesu akanqobanga ngaba sikhuluma ngo-40 days kaDavide ngoba lithi iBhayibheli uDavide uIsrael wawusukhempe for 40 days and 40 nights. Every day kulo 40 days behlushwa uGoliath ebathuka ethi ukhona yena ongalwa nami anginqobe before sikhulume anything. Lithi phambi 40 days babehlalele ukuthukwa uGoliath until wafika uDavide. Wathi uDavide yini otholakala noma bonikwani umuntu ongakwazi ukunqoba nomfilisti ongenazivumelano noNkulunkulu. For 40 days bonke abantu abathembekile endaweni bonke they were terrified because uGoliath wayesekhulume a lot endlebeni zabo base begcwele ukusaba. Siyadlula nje lapho some of the problems we have as abazalwane usuzwe kakhulu ukuthi uyisahluleki ayisekho into ecabangayo ukuthi ungaba right. Ayikho into eyingozi njengento ekhulunywe kuwena futhi ayikho into eyingozi njengento ekhulunywe kuwena repeatedly. Abantu abaningi abazalwa beyidomu kodwa batshelwe sufficient ukuthi phela vele wena ngokwazi ukuthi awukho right. Uyingozi ukuhlala noGoliath okuthuka every day ekutshela how useless you are. Awuyiboni noma uthi useful kangakanani thina society. uIsrael wasutshelwe for 40 days and 40 nights ukuthi ngiyisigora ngizonishaya. Lithi iBhayibheli they were terrified for 40 days. Kwase kufika umuntu ongayizwanga lezi ndawo wathi mina ngifuna ukuchitha isikhathi sami ngilalele lo muntu ngifuna ukwazi ukuthi reward yokumdefeata yini wamnqoba. That's a 40 days. Mawuqhubeka futhi mawufunda iBhayibheli uMose wahlala 40 days preparing. Not just now, wahlala 40 days preparing for getting to ministry. 40 days, 40 nights. The Bible, he prayed for 40 days and 40 nights. Why 40 days and 40 nights? It's because lo 40 days yonke into iqala kulo 40 days. Futhi yonke into lethi isiqiniseko senze ukuthi uNkulunkulu usenzile iphetha ngalo 40 days. So uJesu wahlala for 40 days because he was confirming ukuthi
it is now done. The 40 days was confirming ukuthi le nto yenzeke. Remember ukuthi lithi iBhayibheli kunamasosha ayekade egada uJesu. Athi amasosha ngesikhathi bereporta kuma-authorities ukuthi uJesu akasatholakali, akekho ethuneni. Bathi uphi? Uvukile. Base beyabatshela iphathimandla ukuthi no. Manje send message yokuthi uJesu uvukile. Izwe lonke lizomkhola uJesu. Phumani niyobatshela ukuthi abafundi bamtshontshile uJesu. Yaqala lapha imessage yevangeli yaphambana. Baphuma sebe kunokuthi babulawe bangaboshwa baphuma bathi uJesu untshontshiwe. Ivangeli laqala ukuphazamiseka uJesu evuke ngayizona. Abamgadile baqala baspread message ukuthi uJesu akavukanga, untshontshiwe. So this 40 days awuhleli uprovela labantu abathi untshontshiwe ukuthi umzimba untshontshiwe. Jesus Christ is alive. The 40 days was giving everyone the confirmation. No besangabazi ukuthi uJesu nisho kanjani uvukile. Ukuba uvuka ngo-day 1 wahamba ngo-day 2, ithiyori yokuthi umzimba kaJesu untshontshiwe namhlanje ngabe yiqiniso. Because babezothi mangabe ukuthi akantshontshwanga sivezeleni ukuthi uphi umzimba wakhe. Then God kept him for 40 days to make sure ukuthi any doubt ekhona ezweni ukuthi ingonyama umndeni kaDudi inqobile, it was nullified. Kwapruveka ukuthi uyaphila. Nalabo bathi umdayisiwe, lithi iBhayibheli wayebonakala nambona. Nalabo bathi hayi umzimba untshontshiwe, lithi iBhayibheli abanye bavele bebone kanjalo. Bexoxa ukuthi uzwile ngoJesu Kristu ukuthi uvukile, avele abonakala esexoxa. Usefikile ngoba kwangasavukanga umuntu. Ngesikhathi beyambethela wayesedinga itransport, kodwa mhlasele sebuya kobethelwa, lithi iBhayibheli wavela aqhamuke nje. Ngesikhathi yobethelwa yayaziwa indlela ehambile ukuthi banifuna uJesu ushone ngapha, washona ngapha. Kodwa mase kwesifombanweni lithi iBhayibheli kwasekwenzeka le lithi omnipresence. Abakhuluma ngaye efuna ukuba lapho wayeseka khona ngoba wayesebavezela ukuthi wayengasangqongqozi, wayesetholakala ngaphakathi. Ungene kanjani nje? Lithi iBhayibheli abanye baqoqa la bendleleni bexoxa ukuthi hayi uzwile ngoJesu, baxoxa basebeza ukuthi ayikhona. Akade asisaxoxi nomuntu onomali, hayi lo muntu asixoxa naye bazwakala sebethi hlala nathi ngoba ilanga seliyakushona, ngoba sebeyaxaka ukuthi ayisekwe inhlobo-ke lesikhuluma nayo manje, bathi awazi ukuhamba phakathi kwethu, salisa uhlala nathi ngoba ilanga lintante seliyakushona. Lithi iBhayibheli wakwabonakala futhi kubafundi besolwandle bedoba sebegivaphile oPeter ukuthi wasidayisa uJesu, wafa ngempela sasala kanjalo. Lithi iBhayibheli sebegivaphile beqembile bebhizi bedoba bethi bayazama babambi ngoba into esebenzayo ayisekho. Bona mhla begcina ukudoba bagcina ukudoba ofishi beyizela bona. Ngesikhathi sebedoba uJesu angasekho, ofishi babakhumbuza ukuthi sasingahloniphi lina, kodwa sasihloniphe lo muntu lanihleli naye. Lithi iBhayibheli olwandle bedidekile ukuthi nabo ofishi bengafuni ukusondela. Wasiyamemeza wathi folks, baqalaza wathi ubani lo? Batshela uPeter bathi ngathi uKristu lo. Wathi hayibo ngathi uyena uJesu. Wayesebakhumbuza uJesu ukuthi kunamandla. Wayesethi ngiyanibona ngixabe ofishi. Wathi fana amanetheli lapho phansi, nithi ukujula kancane. Ngesikhathi sifakana amanetheli njule, ofishi bakhumbula ukuthi sakusatshelwe ngelinye ilanga. Lithi iBhayibheli labo ofishi bacishe bakhumbulukisa umkhumbi nesikebhe bebehamba ngaso ngenxa ukuthi bazalwane makufika uJesu nama-resources abalekayo, kodwa meke safike kwi-presence yakhe iwona isondelelayo ngobesabaleka. Kukhona izinto ezenza because uJesu ukude nempilo yakho. Kukhona ofishi olimele uzama ukubadoba abasondeli ngoba ucabanga ukuthi ofishi balandwa yinethi. Ofishi abalandwa yinethi futhi abalandwa experience yokudoba, kodwa balandwa ipresence kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Bakhumbula oPeter uThayi omunye umuntu lo nofishi bamlalela agcwala amanethi because of his presence. Wahlala 40 days. Secondly, lithi iBhayibheli he appeared 12 times. Jesus appeared 12 times. Kulo 40 days mufunda iBhayibheli, there are 12 appearances of Jesus Christ. Sesiyabona. He appears 12 times. Once he research to bring iBhayibheli ukuthi mangaka ama instance uJesu evela.
kulo 40 days awuphilile, it's only 12 times. Nakhona futhi it's not just a 12 because nje kwaqondana. It is 12 because wayekade ehambisana nezizwe zikaJakobe eziwu-12 zaka-Israel. Every tribe, uNkulunkulu was giving every tribe an opportunity to see and believe that Jesus Christ is alive. Labantu uJesu ayezekubona alama tribes awu-12. The reason why he appears 12 times, wayenzela uNkulunkulu ukuthi nalo kaJuda osangabazi kulo 12 athola isiqiniseko sokuthi impela ingonyama yomndeni kaJuda injani ivukile. AmaBenjamin bayingabazi nawo impela athola isiqiniseko sokuthi unjani uJesu. All the tribes akaJakobe uNkulunkulu wayefuna kube nesiqiniseko sokuthi uJesu uvukile. But that's the problem. Now the problem ngalo 12. If you preach this 12, then you are suggesting that Jesus only cared for the tribes of Judah, even after resurrection. Tingiphinde lento. Uma ngithi uJesu wavela kumaJuda, izizwe eziyishumi awabala ama-Gentiles, esithe ngezona izindlu zikaJuda. Ngamamazi uma sishumayela lento singayiqedeli, sishiya abantu nesithombe sokuthi ukubaluleka kwabo kwamaJuda kuphela. Kodwa wangabalekile thina ngoba he only appeared 12 times and there were 12 disciples. Angijabona ukuthi yakhona ukuthi no 12, which is the line nento ekhamba kuphela amaJuda. Then umuntu ohlele eAfrika othi no ivangeli kwangesiyona into yabantu abamnyama, kwangesiyona into yamakhaladi. Then lo muntu angacisha iwini argument. But namhlanje asivale le argument ngokuthi sichaze ukuthi lithi iBhayibheli uma isefile uJudas uIscariot bahlala phansi bakunkatho baqale bavumelana ukuthi onjani umfundi esizokwazi ukuthi simreplace azojoyina abapostoli ukuze siphelele sibe u12. Hallelujah. Lithi iBhayibheli base kuyachaza ukuthi akube umuntu ombonile uJesu. Excuse me, akube umuntu owakhuluma noJesu. Bamchaza base bayamthola uMatthias. Base nangiya umuntu esomthatha simfake abumfundi kaJesu. Babeka ama criteria base beyamkhetha bekhava amaJuda awu-12. Kanti uNkulunkulu usenecebo lokuzolanda mina nawe umuntu ongahlangani namaJuda. Lithi iBhayibheli lomfundi wangenela uJudas Iscariot. Lithi iBhayibheli akwaziwa lutho ngaye. Lithi waphila waze wafa akenzanga lutho. Bona bamkhetha ukuthi isystem yamchitha. Ngenxa ukuthi isikhathi samaJuda sasesiphelile. Kodwa kwase kuyisikhathi sokuthi ngene namaJesu. Ngingakho lithi iBhayibheli kwakuswelekile ukuthi alidabulisa Maria. Ngenxa ukuthi kwakumele ahlangane nalowa muntu wesifazane oyekade engeyena umJuda ukuze ahambe etshela abantu ngoJesu ngenxa ukuthi nomuntu wayenecebo ngumuntu ongeyona iJuda. Now lithi iBhayibheli lo wakhethwa bishop akenzanga lutho futhi lithi akaziwela lutho. Phosa ngena kuthini bese lithi iBhayibheli umpostoli Paulus wayekade usole ehambe eDamaseko wayesiyafika uJesu kuyena wathi Paul ungisingelelayo kanti uNkulunkulu akazive into kodwa uzoqualify uPaul ukuthi akwazi ukuzoshumayela ivangeli ezizweni zezwe besazi uJesu namhlanje ngoba i-requirement ethi akube umuntu ombonile uJesu but uPaul uJesu waze wafa engambonanga yingakho wayifikela yena uJesu wafika wathi Paul ungisingelelani. Lithi iBhayibheli for 3 days uPaul wayengaboni ehleli noJesu. Yingakho uPaul mawufunda incwadi zakhe uthi nami ngakamukela enkosini. Umukela kanjani enkosini Paul kade ningazange nibonana? No, kulo 3 days wabonana ukuze uPaul akwazi ukungena abe umpostoli. Yingakho noma ekhuluma nawo lamaJuda asele awu-11 uyawatshela ukuthi qhubekani namaJuda mina ngibizelwe kuma-Gentiles umpostoli wani wama-Gentiles. Yingakho namhlanje kukhona incwadi yabaseFesu, kukhona incwadi yabaseThesalonika, and zonke lezo ncwadi aziwafaka amaJuda ngoba uNkulunkulu wayenecebo ngempilo yakho neyakho. Wenza sure ukuthi kufeyila loyo ukuze kungene uPaul ukuze singashi ukuthi asiqualify. Ngamanye amazwi ngalo 40 days nathi sase siyaqualify ukuthi sibe abantwana bakaNkulunkulu. Malibonke igama lenkosi. Ngamanye amazwi leli ivangeli asilibambe with pride. Asilibambe without any doubt. Ungavumi
abantu bakureduce ivalue yokuthi umntwana kaNkulunkulu omncane wena bese kuba khona abazalwane embusweni kaNkulunkulu siyalingana ayikho into yokuthi khona abanye uJesu abafela kancane bese kube khona abanye abafela no sonke sabantwana bakaNkulunkulu. When Jesus died for us we cross akasho ukuthi no this part is for the Jews and this part is for the Gentiles. Uma wangena nje embusweni kaNkulunkulu azathi uPaul singcono isivumelwano esisha nesivumelwano esidala. Ngamanye amazwi we are living in a better covenant kune covenant futhi iBhayibheli liclear ukuthi icovenant endala babefa. Kodwa kwicovenant entsha njani siyaphila. So leli ivangeli bazalwane esalumukela ngale celebration esiphuma kuyona. Asichithe with pride. Sichithe with joy. Sazi ukuthi nathi safela. Sometimes abantu bayigxeka inkolo yethu uzugcina usungabaza. Ukuthi ngempela lento ikhona ngempela. No, I want to tell you today, when a Jew is presented before God and you are presented before God, if was uJesu you are equal with that person. Ayikho ilevel engaphezulu kwena. Ingabona ukuthi iBhayibheli you are ruling with Christ, you are seated with him. How do we sit with the ruler when we are not ruling? How do you say we're ruling with Christ? Umuntu wethu sakuye futhi kube khona abaye bangaphezulu. Ma umntwana kaNkulunkulu ayikho nation engaphezulu yakho. Ma usensiba akekho umuntu onamandla ukuthi no ukhethwe uNkulunkulu. Yeah. Nathi into edala ukuthi sibone sengathi uNkulunkulu wethu mncane omkhulu ilena iyasibulala. Ingenxa ukuthi ubukhulu bukaNkulunkulu sikubona kuphela ngengcebo. Sifo somzalwane simbona uNkulunkulu emuhle ngoba nake secebile. Mengakaceba ubukhulu bakaNkulunkulu akaboni. Nabantu ahlala nabo bambone noNkulunkulu wangampela ngoba sebembona ecebile. Kodwa namhlanje ngizokutshela ngcebo onongcebo inkulu into ezoJesu esiphambanweni. Mali onomali inkulu into esenzela wona esiphambanweni. Ake sibe kancane lento ukuthi uNkulunkulu sithi uzobonakala ngoba naku sesiphila kahle. Bese sithi hayi uyabona uNkulunkulu uyavela. uNkulunkulu uyavela bazalwane usebenza noma ungasebenzi kodwa uNkulunkulu kuhle bakhe ngelinganiso nalutho. Ubukhulu kaNkulunkulu ngelinganiso nenhlupheko odlula kuyona. Ngamanye futhi nansi ingozi ungacabanga ukuthi bonke abantu abaphila kahle ngoba basaba uNkulunkulu. Baningi abantu abaphila kahle abangamsaba uNkulunkulu. Kona inyanga leminyaka ekwazi ukunikeza abantu imithi ukuthi abantu baphile kahle. But we are chasing. Wonke umuntu chasing greatness. Wonke umuntu chasing ingcebo. Wonke umuntu chasing into ezomenza ukuthi ku society bamvume ukuthi hayi ngiphila kahle. Kodwa namhlanje I'm not saying ukuthi hlala ku poverty, but I'm saying even noma udlula esigudini sokuthi uzokufa ungakusaba ukuba ngoba yena njani unawo. Noma kube kuthiwa usadlula kwi-faith mawuhlulekile ukuba ne-confidence ngoJesu usahlupheka amathuba amaningi ukuthi uyophumelele mancane. Because lento kaJesu ifuna uyi-embrace noma impilo ibheda. Kodwa wena uthi no ngizommela uJesu wena ngihlale emjondolo kodwa uJesu ngizokwenza njani ngizommela. Some people baba vocal ngoJesu ngoba bebona usekuhamba kahle. Bese wena maqale kakhuluma ukuthi hayi phela ke ungasithathi kanjani. Khuluma ngoJesu izinto ibheda. Bathi ungasitsheli kalo Jesu wakho wena 4 years ungasebenzi. 4 years kodwa muhle noma engasebenzi. Yena muhle. Athi ungasitshela kalo Jesu wakho wena uyagugugela ekhaya manje umtshela ukuthi noma ngabe kuthiwa ngigugela ekhaya. Ubani nothi athi ukuthi aphethe athi akukho ongangihlukanisa nothando kaNkulunkulu. Athi bakufa, athi niba unakuba yini? Athi noma athi kodwa yikho into enjani bazalwane engangihlukanisa nothando kaNkulunkulu. We must never be shaken in our faith just because of the circumstances ezidlula kuwona. Futhi ukukholwa kwakho ungajustify abantu ngoba nansi into esibambile. Thina sikholwa ukuthi siyakholwa ngoba abantu besicheck siyakholwa. But once you accept Christ, believe ukuthi umntwana kaNkulunkulu uyeke le philiphilo yokuvalidate abantu. Ngoba ivalidation yabantu iyahluka. Uyayithola sometimes imbovu. Ujabula usengitholile bangivalidate. Kusasa same people ade bekuvalidate. Benze njani bazalwane bakudedele. Thina imbovu sikufakile njengomphakathi support. Kodwa singakukhipha kona sibe sikuthanda sisombovu sikupost. Umuntu singahamba sifake isikipha sinekhanda lakho la sifike phakathi sithi somkhombisa umbovu
Ucabanga ukuthi uzovotela sivotela umuntu kodwa azifake abantu bazala iskipha sakhe. Mocheka 2 weeks ago kade sithi mbovu la ufa khona. Hambuza uPetro. Wathi uPetro la ufa khona. Mina ngizofa khona. Wathi umuntu ozoqala thinte wena ufuna uqala thinte ba akathinte mina. Wathi Jesu wena uzongiphika eyike wena. Wathi Jesu yabona ke wena ke. Ubakade la bakuvotshela kakhulu babisiwe. Wathi baba, mamali kufethini. Mase qhumisa wami ngibale ngabona qala. Yabona lento sithi nje ubani? Uyabona oze wena. Umtshele. Mase sekuqhubisa baba. Usho kahle athi hayibo indoda ayibonene naku sekubonakala wonke umuntu hawu lithi iBhayibheli uPetro ngendlela amphika ngayo Jesu. Lithi uma semphika kokugcina. Lithi iBhayibheli uJesu engekho kude. Wayeseduze lithi iBhayibheli waphenduka wambuka. uJesu nje emtshela ukuthi Petro ngikutshelile ukuthi wena uthi uzofa la ngifa khona. Yabona uma semphika lapha yana ke wayengamphiki lo okumayo. Lithi wazobathuka. Wazobathuka lithi wabathuka. Ufunda iBhayibheli lithi wabathuka ngoba bathi uyena nalo wathi ningangithathi kanjani angihlakani nalomuntu. Bathi lithi iBhayibheli wabathuka. Kanti wathuka ukuthi angazi inhlamba isebenzise phela uPetro ngakhulu manje. Ubo manje ngazotshela ukuthi but manje angazi inhlamba ayithuka ngayazi kodwa lithi iBhayibheli wamthuka. Kodwa lithi uma ngabe sebathukile wathi ukuthi bathuka ngoba ivimbekile. Wathi ukuthi bathuka ngelanguage ezwakalayo ifana noJesu. Base bethi kena noma ungasithuka kodwa ukhuluma nje ngaye. Ngiyacabanga ukuthi wezama ukushaya inhlamba kuthelezi kodwa kuthi ukuthi usehlale kakhulu nengwenya. Uthi uzama ukuthi wathi ngiqinisile ngithi bathi ukhuluma nje ngaye. Wathi kepha ngiyangijwayela bathi buka. Wathi wathi you see Jesu ekhuluma kanjani. Bathi noma ungasithuka kodwa inhlamba yakho ukhuluma nje ngaye. Ngizothi wena sesibhala kumnandi accept abantu but fight to be accepted by Jesus. Kumnandi ukuthi uhamba une support yabantu bethi sihamba nawe simnawe kodwa namhlanje sokunika iwarning umuntu uyama nawe makusemnandi futhi umuntu uma kakhulu nawe ngesikhathi usayihluphekela ngesikhathi seyibonakala into yakho bese yahlehla athe ngathi usuphakama kakhulu bese yahlehla. Uyazikwenzakalani? Circumstances change. Oh, but I introduce Jesus Christ, who does not change. Now, nami yiphi circumstance akushilo many years ago kusamile namhlanje. Mawukhale kuyena uzwa kangcono kunabantu. Mayikunikeza izinto akancinikiseleli njengabantu. uJesu umuntu angamphuqi into efana ngabe thina sithi ngabe usiyaphuqa kodwa umyeke uJesu aqhubeke naye because uNkulunkulu he is a faithful God. Akalahlanga njengabantu. Bengathi ithemba lakho lisuse kubantu kodwa ulithathe bese ulibeka kuyena. Nakuba thina sikudisappoint kodwa uvuka ukuthi awusiyabona ukuthi abantu bangidisappointile. Mangisabona ilanga nje ukuthi uJesu khona. Mangisabona isibhakabhaka ukuthi unjani uJesu khona. Mangibheka phezulu ngisakwazi ukuthi baba sebengilahlile abantu yena ukhona uyavela. Kwavela inceke ingenakudla bengaseka abantu abazoyinikeza ukudla. uNkulunkulu wathuma ugwaba wathi hamphakele inceke yami because he is a faithful God. Hallelujah. Ungcono kunomngane. Futhi sticks closer than the brother. Usondela kanconyana kunomfowenu. Yena mayefika akabheki nokuthi ufike kanjani. Mayilande edakeni akasho ukuthi kodwa sikutshelile. Ungena kanjani thina sithi sikhiphe sithi kodwa kade sikukhuza. Yena ufika kuthatha akuthintithe. Futhi mayefika into yokuqala enza mayefika empilweni yakho kade usufathuzile waqeda akakuye kuhamba nqunu. Fika Adam usenqunu umtshelile ngazona ukuthi ungayi. uAdam wasala wadla mayisedlile uthi uAdam ngicashile ngoba angigqokile akasho ukuthi sibonele kade ngikutshela lithi iBhayibheli wahamba ofuna isilwane wafihla ihlazo lakhe wathi awukwazi ukuya kubantu unehlazo mayifika kuwena into yokuqala yenzayo ngesikhathi sikuqhaphela yena ufika kufihla ihlazo lakho mayifihla ihlazo lakho number 2 bese fika engene enkingeni yakho
uthi kanjani ngoba ngideserve yena mayifika the love he has wenza sure ukuthi wena awubonakali nexa. Ayikho into ebuhlungu nento futhi ebuyisisa nokuba ubuhlungu kodwa iyasiza njengokuthi kufika umuntu mosenkingeni ongazili ukuzokujaja kodwa ezela ukuzokhipha otakwini ngoba ngesikhathi ungena enkingeni usuke unomcabango wokuthi mabefika into yokuqala bazothi ngizokwenzani la. When Jesus comes to your life, akakubuza ukuthi wafika kanjani bona wonke lamabhathi kodwa mayifika ufika fihla ihlazo lakho bese hlawula amacala akho abalwa nawe bese ethi abayeke ukulwa nawe sebelwa naye because he's the Father who loves us. Sivala amehlo ethu kwabisiba sibonge izwi. Baba wethu oyedwa lo